Uyabona mina mangithi umfana oneminyaka ewu25 usekhule ngokwanele ukuthi angashada angathatha umfazi. Ngisho ngoba ngimnikeza u25 ngoba ngenzela ukuthi mayeqeda high school ahamba euniversity. Let's say mhlawumbe uqede e-school una 18, 19, 20, 21, 22 use university aqede. 23, 24, 25 ife benenhlanhla. 3 years uyasebenza. Mayibe nenhlanhla 3 years uyasebenza and kudinga ukuthi asuka ahlale kule ntombi nayo ngoba yabona umfazi onaye la akekho. Bafana bakithi kufuna siqale lapho ukuthi lo mfazi onaye la akekho and lento yokuqala wakho umuntu ongekho la kwesinye isikhathi yenza ukuthi udukelwe yilo phambi kwakho ngoba manje wena unalo and lo akayena lo yabo susa lo la na umfazi lo ile ntombi othandana nayo iyona kuba umfazi wakho iyona mntaka baba iyona yabo. Mayena 25 at the age of 25 bashade bathola ifirst born and 27 umbekenye ayibeke phansi bana 27 una 2 mhlawumbe bathi befika ku 35 years banazi ingane eziwu4 bathi ay no sekwanele uyabo. Uyabona lokho ukuthi kwenza ukuthi ngoba phela kuthiwa isikhathi sokuphila kwethu sifushana mhlawumbe inkunzi le izoshona mayina 50. Uyabona nokuthi izothi ishona ina 50 uzobe selitholile ithuba enough lokugquma lo muntu amshiye eno 25 lo naye athatha ngayo umfazi. Uyabona ngoba manje awungitshene wena mawuthi u25 ueli kakhulu isikhathi esiphila kusona kube kungasagugwa kanje ufuna ukuganwa wena noma ukushadwa una 45 una 50 years uyafa ushiyela abanikele intandana uvele nje ufe ifirst born inoma inkosana yakho ina 3 years ufe nje ina 3 ngoba ukufa khona kuyeza uyabo. Yizo zonke izinto ekufuna sizicabange lezo nokuthi ke mina engiyilwa kakhulu ukuthi kugiswa umfazi wakho okunokugugiswa yifebe ufike kumfazi wakho usugugile. Khuluma isiZulu ke manje shasa inqunu impela ngishaya inkani ngoba nizwe kugiswa umfazi noma ungalala ungamenzi lutho at the age of 45 to 50 awumkweleti nix. Uyayazi inkunzi isahlaba usentu uyayazi inkunzi uyayazi yabo. Manje nina nifuna ukufika uqala ukuba nomakhothi una 45 uzomenzani sezakusenga zakuqeda ifebe uzomenzani